Kusineka amazinyo lapha, akungifuleli ngisho isicabha. Hawu mfundisi wena lo. Yimi lo, yini angibonakali? Phela mfundisi kuyathusa lokho kwelimozini ngoba umfundisi angimazi enelimozini. Kahle Ndlovu, awungiyeke ngey'ndaba. Thatha nanka amabhayibheli ami lapha, sihambe siye e-ofisi. Awu Sayitsheni, ngixolise ukubiza ilanga lishonile Sayitsheni. Ngihlushwa indaba kantombazane kulokhu alahleka lutho namanje ukuthi kwenzakalani Sayitsheni. Hayi, kuyezwakala wemama. Angithi uthe undodakazi lo wagcina ukubonakala ngesikhathi eye esontweni. Yebo kunjalo Sayitsheni. Uyabona kulokhu umfundisi wamthathe umkhulekela akazange abuye umntanami. Hayi, kulungile wemama. Sizoke sivakashele yena umfundisi. Siyesithola ukuthi kwenzakalani. Kodwa ngiyakuthembisa, indodakazi yakhe izotholakala futhi izobuya iphephile. Awu ngathi ngaba njani impela Sayitsheni. Yena. Awu, mhlonishwa, amen. Yebo mfundisi, ngiyathemba ukuthi kuyaphileka. Hayi sikhona wesayitsheni, ngingakusiza ngani impela ekuseni nje? Ngabe unduna usefuna ukujoyina ibandla? Uwarrant Officer uKhumalo lo okhuluma naye. Ngize ngodaba lengane yakwaMthethwa, uNonjabulo Mthethwa, okuthiwa wagcina ukubonakala ngesikhathi eze lapha ebandleni lakho. Ngifisa ukwazi ukuthi ngabe kukhona yini okwaziyo ngalokho. Hawu Nkosi yami, ziningi iy'ngane ey'fikayo lapha, ikakhulukazi zawo amantombazane lawa. Angeke ngazi-ke ukuthi uma yiphuma ziye yishonephi, kodwa-ke ngisazoke ngibuze lapha ebandleni. Cha, okwale ntombazane kuhlukile ngoba kuthiwa wawuzoyikhulekela wena. Cha Nkosi yami, abantu phela uma ngibakhulekela baye baphulukiswe ezonweni zabo nasey'gulweni ebese bebuyela emakhaya, abahlali lapha. Kulungile mfundisi, ake ngithi okwamanje ngiyabonga. Uma kunesidingo ngizophinde ngikuvakashele futhi. Awu mfundisi ngaphambana nabantu bomthetho epassage. Hey, khohlwa abantu bomthetho wena. Into engikubizele yona la ukuthi uhambe uyotshela abazalwane lapho ukuthi umnikelo uyakhuphuka kuleli sonto leli. Umuntu nomuntu uzonikela ngohalf womholo wakhe. Okunye futhi engifuna ukukutshela khona, ungayithi fu le ndaba ngoba make wathi nkente, hey, uyobona ukuthi ufana nobani impela. Kunalezi iy'ngane ezayifikile zizokhulekelwa la. Lezo y'ngane lezo ngiyayishushumbisa mina. Ziyasebenza le Egoli, idayisa umzimba lezi y'ngane ukuze mina nawe sidle. Awu mfundisi, kodwa ngoba singamakholwa thina senza kanjani into enjalo mfundisi? Hey wena, ulenga amajazi nje yiyo le mali le. Awuzokukhuluma kanjalo. uNkulunkulu usizwe isizayo mani. Hawu. Okunye-ke, siyathutha la siye eGoli. Leli bandla sokushiya kanje. Le ndawo isiqala ukushisa. Leli phoyisa ngoba de lifikile nje lilapha. Kunentombazanyana eliyifunayo lapha engayithatha ngayothwala ngayo le eMozambique ngoba de ngisanda kubuya nje. Ungangihlahlela amehla ngithi ngangizama ukuqinisa leli bandla. Hawu, nawu umhlola. Ewu mfundisi. Awu kodwa ungabikho kamntanami. Ukuba ukhona ngabe uyangibukisa nje lapho ngamaphisisi ukuthi ngimalini. Oh hey. Uxolo kancane mntanami. Awu singamsiza ngani kodwa umama? Yebo ndodana, ngithi angibuza malini amanqondo. Awu asasekhona amanqondo ntombi endala esikhathini samanje kodwa. Awu ntombi endala phela esikhathini samanje sewadliwa ama-braai pack mama. Asasekhona wona ngoba phela uzawagcina ngo-1985 amanqina. Bazalwane uthi umfundisi uMpongose umnikelo ukhuphukile. Umuntu nomuntu sezonikela ngo-half womholo wakhe. Angithi siyezwana bazalwane. Hayibo, ngoba singomahlalela nje thina. Hayi-ke, okusho ukuthi siyohlephula kuwo ku-350 kaRamaphosa mdala. Hhayi-ke mfundisi wami, sengenze njengoba ushilo mfundisi. Ngiqoqe wonke umnikelo nalezi ngane futhi mfundisi obuzisho sengifake zonke emotweni. Sengilinde wena isikhala amaphepha. Yabona-ke Ndlovu, usuyindoda impela-ke manje. Sala lapha-ke. Ungiqaqele nanku usafety wami. Manje sengilahla ukhiye lapha ngiwazi ngiwubekephi. Izodinga ukuthi sivele siyigqekeze. Hhayi, nakanjani mfundisi wami, ngizobe ngiqaqa nje ngiphe kwayo umfundisi. Awu, umfundisi wadlala ngami wangigqekezisa usafety ongenamali. Wendoda, uphi umfundisi wakho? Awu, nina bomthetho, angimazi, uphume nje ewumuntu okhohlwa isikhiye ozobuya manje. Hayi, ulungile-ke ndoda, samba nawe, angithi wena incelebane yakhe. Hhayi-ke usofika usitsheneke wena-ke phambili ndoda. Awu, kwangathi uyaphambuka sayitsheni, bengingathi ufuna umfundisi. Ungathi uyadelela wena majazana. Ngikuwisa phansi ngonyawo khona manje. Asambe mani, ngeke lokhu ungitebhesela ubuso la. Cha sayitsheni, ngixolisele nje sayitsheni, ngizokutshela konke okwenziwe umfundisi uma ungangibophanga nje sayitsheni ngoba nginabantwana nonkosikazi. Lalela ndoda, ayikho into la usawusichazela yona. Akukho esingakwazi ndoda. La nidayisa ngey'ngane zabantu, nidayisa umzimba la. Siyakwazi lokho, nokuthi niqola abantu la iy'mali la esontweni lenu, siyakwazi lokho. Angeke belunge lapha. Hawu, iqili lomfundisi lela kho umuntu oyalithola. Ngiyashintsha ngiyakwenye indawo manje. Ngoba ngena nakhona. Ngoba ngena. Hayibo, kwenze njani manje? Hayibo. Cishe ngafa. Engabe ucabanga ukuthi uyophelelaphi ndoda? Awu, sayitsheni Nkosi yami. Oh, hayi, cha, ungabe usangibiza usayitsheni ndoda, siyahamba njengamanje. Inkinga yakho yonke le sengiyiqoqile, uzoyithola phambili. Awu Nkosi yami. Awu, ngicela ushwele Nkosi yami, ngiyayicelela. Ndoda, ngoba uthi ucela ushwele, lamantombazane laba athiwathumbile abade laphaya siwatholile. Kukhona lena-ke lesifunayo, uma ungakhipha yona mhlawumbe sizokhuluma ngcono, mhlawumbe nalowo shwele ongase uwuthole. Mama, size ney'ndaba ezibuhlungu la. Umfundisi sikwazile ukumbopha ngamacala okuthumba. Kodwa-ke siyaxolisa kakhulu ngendodakazi yakho. Umfundisi ubeseyibulele, wathwala ngayo. Sithi nje asizoxolisa ngalokho. Yebo mama, impela sithi yobe. Sizowenza ngokusemandleni nangaso sonke isiqiniseko sokuthi umfundisi nabangani bakhe begcine bebolele ejele. Siyakuthembisa lapho.